Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla-ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ungakwazi ukubaleka noma kungagijimeki. Ukuphupha ungakwazi ukubaleka noma kungagijimeki kuvame ukuveza imizwa yokuzizwa uvalelekile noma ungenamandla empilweni yakho yangempela. Lokhu kungaba nezincazelo ezahlukene kuye ngokuthi izimo zempilo yakho zihamba kanjani. Leli phupho lingabonisa izinkinga ozama ukuzibalekela empilweni ozizwa ungakwazi ukubhekana nazo. Ukuphupha lolu hlobo lwephupho kungaba uphawu lokungabi namandla okwenza izinqumo ngenxa yezimo ezikukhathazayo. Uma uzizwa ucindezelekile noma uhlangabezana nezinselelo ezinzima, lokhu kungenza ube nalolu hlobo lwephupho. Kubalulekile-ke ukuthi sizijwayeze ukukhuleka ngazikhathi zonke sizokwazi ukunqoba izimo esibhekana nazo noma sizokwazi ukungazweli kakhulu uma sihlangabezana nezinkinga empilweni. Siyabonga, nisale kahle.